Ukuthula kubazalwane bakaJesu Kristu waseNazaretha, ngiyathemba niyaphila. Lokhuluma igama umusa wenkosi ngokaNgcobo, umntwana kaNkulunkulu osindisiwe, owenzela umusa, owamukele uJesu, wamvuma ngomlomo, wakholwa ngenhliziyo, mase wathethelelwa izono, mase wahlukaniswa nazo izono. Ya, ngizokusho nje lo ukuthi ngihlukanisiwe nezono, shuthi ngiphila ngobungcwele, futhi ngisakhuthalele ekutheni ngiqhubeke nokuphila ngobungcwele. Phela awukwazi ukwamukela uJesu uphinde uhambe esonweni. Ya, kumele kube khona umehluko uma wamukela uJesu. Kumele impilo yomuntu owamukela uJesu ingafani nempilo yomuntu ongamamukeli uJesu. And uJesu uma efika empilweni yomuntu, izinto ziyashintsha. Awukwazi ukuthi wamukele ukuphila okuphakade, wamukele inkosi ekukhululayo noma ekuthulana imithwalo, uphinde ugqilazwe isono ekubeni unomuntu owasinqoba isono empilweni yakho. Wonke umuntu okholwayo uJesu, omamukela uJesu, kumele aphile impilo engcwele. Uthi uJohane, uma sithi sinenhlanganyelo noJesu sibe sisahambe ebumnyameni, lithi iBhayibheli singabaqamba manga uma senza kanjalo, ngokuba uJesu ngukukhanya, ubumnyama abukho nakanye kuye. Mhlampe nje ngingasho ukuthi engifuna ukukudlulisa namhlanje ukuthi umuntu ongaphili impilo engcwele, noma ngabe kuthiwa umamukelile uJesu, uma efa akaye ezulwini kodwa uye esihogweni. Akukhathalekile ukuthi umamukelile uJesu, uma ungaphili impilo engcwele awuye ezulwini. Lithi iBhayibheli ngaphandle kobungcwele akekho yobona uNkulunkulu. amaHeberu 12 asho njalo. Yebo, amaHeberu 12 verse number 13, uma ngingenzi iphutha, kodwa nje athi ngaphandle kobungcwele akekho yobona uNkulunkulu. Noma bengaba khona abashumayela umusa oyize ongekho eBhayibhelini abathi hayi, uma wamukela uJesu noma ungaphilisi noma kanjani uzongena ezweni. Cha, bayanikhohlisa labo. Umuntu ongaphili impilo engcwele akanakulidla ifa lombuso kaNkulunkulu ngokwezwi likaNkulunkulu. Lithi iBhayibheli anazini ukuthi abangalungile abanakulidla ifa lombuso kaNkulunkulu. Uthi laphaya kwabaseGalathiya, uma nihamba ngenyama niza kufa. Mase lithi ninganakekeli inyama kuze kuvuswe ingane kokunina. Base athi uPawuli bonke abenza okunje ebala zonke lapha iy'thelo zenyama, uthi abanakulidla ifa lombuso kaNkulunkulu. Noma ngabe kuthiwa bayakholwa, noma ngabe kuthiwa bamukelile uJesu, noma ngabe kuthiwa bangabhishobhi, abapostoli noma yini ekhona, uma nje behamba ngenyama abanakulidla ifa lombuso kaNkulunkulu. Kusho izwi lapha encwadini kwabaseGalathiya chapter number 5. Ungahamba uyibhekela. Ya, uma ungaphili nje impilo engcwele, yazi ukuthi awunasabelo ezulwini. Noma ukholwa uJesu ubusuku nemini, uma ungaphili impilo engcwele awunakulidla ifa lombuso kaNkulunkulu. Lithi izwi likaNkulunkulu, ukukholwa ongenamsebenzi kufile. Uthi uJesu yilelo nalelo gatsha likumina elingatheli ithelo, yena uyalinquma. Noma ungakholwa kangakanani, uma ungaphili impilo engcwele ngeke uze ulidle ifa lombuso kaNkulunkulu. Hayi, cha, angimbali umuntu ophila impilo engcwele engamamukeli uJesu. Indaba yaloyo ayisetshenzwa nokusetshenzwa, ngoba phela ezulwini kungenwa ngoJesu. Ya, ezulwini kungenwa ngoJesu. Kumele wamukele uJesu kuqala base uphila impilo engcwele. Uma ungayiphila impilo engcwele ngeke uze ulidle ifa lombuso kaNkulunkulu. Yebo, kulaba abangasangiboni kuFacebook, cha, ngisakhona, ngiyakholwa, angisekho kuFacebook, kodwa ngisaphila emhlabeni, ngikhona emhlabeni kaJesu. Ya, ngikhona nje, ngiyaphila, ngisasindisiwe, ngisaphila impilo engcwele. Hayi impela nje isono ngisasishaya, ngisasikhahlela, ngoba isono esithandelayo kumele simelane naso ukuze kube segazini, sisilahle. Lithi iBhayibheli, hawu bhekana uJesu, ngumpristi omkhulu. Mase lithi-ke asigijime sibhekile kuye, mase siyalahla isono esithandela kangakakithi. Mase lithi anakamelani nesono kuze kube segazini. Uthi uPawuli, mina ngiyawutuba wami umzimba ukuze mina engishumayeze abanye ngingaliwa mina uqobo. Hhayi, kungaze kusekuseni nje uma singakhotha amavesi asezweni kaNkulunkulu. Amazwi nje okunibingelela, niqhubekeke nisapothe ne-channel le engikuyona egameni likaJesu Kristu ophilayo. Amen.